ngicela inkosi ingisize ngikwazi ukuyinqoba lempi engibhekene nayo. Ngicele nezidalwa zakithi nezakomalume. Mase ngicela nengilosi eyibheke ithuleleni ukuthi ikwazi ukuthi singisize konke kukhanye kuvele obala. Ngoba kuthiwa ayikho imvuleni ethi ngunaphakade, nami uNkulunkulu ngelindanga uyongisula lezi nyembezi engihlezi ngikhala. South Africa ngiyanibingelela ngenza kwethu. Mduduze igama. Ngivela kwinhlangano ithuleleni. Namhlanje ke khona udaba ke esilikhuluma le rape. Shothi udaba lwe GBV. But ke umbuzo enginawo nokhona ukuthi ingabe ngempela ama victims eGBV abuthola ngempela yini ubulungiswa ngendlela efanelekile kuhulumeni nasezandleni nje nakubantu bonke eSouth Africa abasuke bezosupport ukuze ikwazi ijustice ukuthi iprevail at the end kumuntu osuke ehlukumezekile. Angaba kukho indapha khona ukufila khona umuntu azibona ukuthi ngathi ke ijustice imenzele phansi. And again futhi ke ingabe zikhona zonke indlela ezibeke ukuthi abantu bakwazi ukuthi bathole support, bakwazi ukukhuluma. Kungabikho la khona umuntu egcina seyasaba ukuthi avele ngoba abantu abasuke mhlawumbe ebhekene nabo kuyibona mhlawumbe usuke ukuthi ilunga labo nomhlawumbe ihlobo sabo sidlungulile banamandla mhlawumbe ngaba wemali ngaba mhlawumbe ke amandla ke influence eindaweni ezithile agcine wona uyibona ngathi manje ke usuyajivazeka ngekukwazi ukumelana nokuthi nalabo abantu uzithola ubulungiswa ugcine ususaba ukuthi ukhulume kodwa ke ngaphakathi kodwa ubudleka ngaphakathi because isilonda lesi singaphakathi kuwena sesiyokudla ingunaphakathi ugcine kungasabuthola ubulungiswa. I-perpetrator igcine isikwazi ukuphunyuka ngenxa yokuthi kunabantu abasuke be-supporter bezama futhi ukwenza sure ukuthi bayilekele ukuthi icala licinywe ukushuthi nalokho kwenza ukuthi ikhombise ukuthi ke isulu esuke sibhekene nenkinga ukuthi sidlwengule asoze ngempela sakwazi ukukhululeka ngoba sigcina abantu beke ngapha in the side of umuntu oyiperpetrator osuke ehlukumezekile bakwazi ukuthi udlwengule kodwa bazomsupport ukuthi mfethu hamba siyokhuluma noma wayengane mhlawumbe sikwazi ukukhipha imali noma siyovela kubo sikhiphe isilwane mhlawumbe sikwazi ukushweleza ngenxa bavimba ukuthi angafoni ukujeza lokho kukodwa futhi nani niyafana abantu abama-rapist. Namhlanje ke sinomama la oze ngingane yakhe engathi ingane yakhe iyadlunguleka uzolichaza kumama nokuthi ke kwenzakalani nokuthi kukephi njengamanje but ingane ayingaveli ngoba sisabela le image yayo ndisencane futhi. Mama sekubingelela. Yebo sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ubani ma? Ubusisiwe ngwakagwala kaSwayimani. Inkinga yami ila ingane yami yadlwengulwa esikoleni esibonga Musa abafana abawu3. Uma idlwengulwa ingane sayahamba yaya kodokotela savula icase kodwa manje indaba enkulu isila uma sekiwe enkantolo siyile enkantolo yakhuluma ingane nomshushiswayo yakhorapsa phakathi enkantolo lahlehla icala sayiswa kwathiwa afanele siye kuma psychologist basenzela incwadi sahamba saye Fort Neighbor sabuya ya end up ingane ingasangeni ngaphakathi enkantolo isilokhunja kwi-TV. Okay, uma before isizovela kwi-TV sesiyenzile ilukhunjane sesibuye Fort Neighbor. Mase sibuya umshushisi wethu okokuqala useshintshile as-informanga ukuthi umshushisi wethu useshintshile asitsheliwe ukuthi ushintshelwani inkinga ibelaphi asazi noma lo munye updateiwe yini ukuthi into yethu ihamba isuka la iyela asitshenanga lutho nje kwavesana kwathiwa nangu sesiyongena ngaphakathi. Okay, iqhubeke icase iqhubeke kuze kufike ekugcineni kwi-judgment. Zithe mase ziya kwi-judgment
kwathiwa abafana abanaqala, cause abafana bona abaphikanga ukuthi balala nayo ingane. Into abayiphika bathi bavumelana nayo ingane. Owami umbuzo ke ngayibuza wona ngathi konje uma una 17, age of 17, ungavuma kanjani ukulala nabantu abawu3 at same time bazoshintshana ngawo? Okay, akukona kwami lokho. Kudlule uma sekuthiwa ke abanaqala, mase ke mina ngicela i-appeal, ngithi ngicela bangenzele i-appeal. Athi lolu khunjana umshushisi wethu lo osemusha ke manje lo yindi, athi asihambise lo khunjeni uzongisa e-ofisini labaphathi babashushisi. Mangifika khona kwathiwa ngibhale incwadi. Uma bethi angibhale incwadi, abangichazelanga ukuthi ibhala incwadi ethini noma bhala incwadi eshoyo ukuthi ukhalaza kangakanani. Kwavesana nje kwathiwa obhala incwadi uyibhale ngesingisi uyilethe. Ngathi mina hayi okay, kodwa ngangekho satisfied cause ngangibona ukuthi naye lo muntu engikhuluma naye ngathi akanaso isikhathi sami ngoba bathi futhi uselantshini. Ngenkathi ngicela i-appeal, ngathi ngicela i-copy of judgment, ngiyicelela imini. Wathi langicelela umshushisi, wathi kwi-judge, lathi i-judge lizongenzela i-copy. Kwasho ukuthi-ke ngisivede basebelantshini. Ngaphuma ngahamba. Uma ngiphuma ngihamba, ngifonele ummeli wami osegoli, lo odila no-department mayelana nayo le case, kodwa yena akadili la e-court mayelana nabafana, yena udila no-Department of Education, which means la ama-case awu-2. Okay, ngimbikeleke ngodaba sekwenze ku-1 2 3 1 2 3 1 2 3. Manje bathe basayela ukhunjeni, manje bathi angibhale incwadi. Ukuthi bathi angibhale incwadi ethini, I don't understand. Athi hayi okay, uma usuyothatha i-judgment leyo mase beyokwenzela i-copy, ubatshela ukuthi leyo judgment ifunwa yimini. Excuse. Ngifonele u-anti umntanami mase ngithi akangiphelezele cause ivede angisekho right since sekuphuma isinqumo esikanje, angisekho right. Sihambe kubuye lantshini, sihambe sekhona sesimasifika sekukhona icase eyayisingenile, sihlala isilinde. Ithi nje mayiphela mase singena ngaphakathi sazocela i-copy of judgment. Athi leli ndiyalithumela omunye umfana wende ukuthi alihambe liyosho ukuthi ngizocela i-copy of judgment, ngithe ifunwa ummeli wami. Kushintshe ke manje ukudla eplating, angisayitholi le copy, kade kuthiwe ngizonikezwa. Usethini mayesebuya umfana lo wendiya, usethini i-copy of judgment ngeke ngikwazi ukuyithola ngoba lithi ijudge lona lisuke liyisummarizile, yena angazi ini kuningi okunye, which means ummeli wami akayizele yena lo. Ngathi mina no, mase sekunganjena yini manje kwangazi ukuthi there is something fish, cause kwayiyona ke leyo kayisummarizile. Wayenganginikeza ingane mhlambe angitshela ukuthi nansi vede ngiyisummarizile. Understand nokuthi i-script lo mshushisi omusha inganazanga azayifundela i-script, njengoba ngangade ngishilo ukuthi ngenkathi kushintsha umshushisi kwaqala kwashintsha izinto, zaqala lapho kushintsha cause ingane yadlwengula 2022 yahamba yaya kwi-interview enkantolo yezingane. I-statement sakhona sasikade sifana, ama-social worker bekade hamba khona, i-statement sakhona besifana, but manje mase sekukhona lo omunye i-statement asisafani. Kanjani? Cause kuze kube manje ingane njengoba ingekho la angiyitshenanga iqiniso, kunokuthi ngiyitshena iqiniso ngithe icala lihlehlile ngoba vede ngenxa yale nkinga isike yazama nokuyibulala.
and wes lo muntu wenza umatric ngizothi mangithi ngiyamtshena kuzokwenzakalani ngempilo yakhe. South Africa njengoba bekade ngibuza-ke nje ngisaqala kwi-intro yami ukuthi-ke umuntu ama-victim ngabe ngempela yini inhlaka zonke ezakhelwe ukuthi-ke zibalekelele ngabe ngempela ziyakwazi nokufinyelela kuma-victims ngendlela zingagcini mhlampe zibonakala zizinto mangabe zivele emaphepheni noma zivele mhlawumbe emarediyweni noma kuma-TV, but-ke uma sefuneka just hit ground running ukuthi bafike kuma-victims ukuthi-ke lokho abasuke bathi bayakwenza naphansi ukufinyelela kubantwini, ngoba ngiyale nto yokuthi njalo ubungozi obukhona umuntu uboshwa manje namhlanje umhla ka-8 April aboshwa namhlanje aboshwa icala le-rape njengoba ku-2025 mhlawumbe icala mhlawumbe leze liqule mhlawumbe 2028. Istatement asibhale manje ingabe umuntu osuke kade edlwengulwa noma odlwenguliwe nophazamisekile ozothi uma ubuza isithombe esinjengaleso aphazamiseke engqondweni, ingabe kuyakwazi nje ukumaintaineka kube nesupport ekhona ukuthi akwazi ukustika kwi-statement sakhe, ngoba uma esesenkantolo laphana defensive attorneys asuke evikela abasola abameli basuke bezomcrasha bona irrespective ukuthi umuntu udlule esimene sikanjani, ukuze akwazi ukuthi nasenkantolo akhulume this very same thing le ayibhalisa eqaleni. Ingabe konke lokho kuyakwazi nokusupporteka nanokuthi njengoba makushintsha umshushisi njengoba nje uyabezwa manje ukuthi bayakhala ufithi-ke akulona phela icala okushintsha komshushisi, abantu bayashintsha, but-ke le gap ekhona ukuthi ngabe ngempela uyakwazi nokuthi lo osuke efika azigqoke lezi icathulo zanele nokuthi ama-victims especially lawa amacala ama-rape namanye amacala enze sure ukuthi nayo uyawadonsa closely, akwazi ukuwabeka ukuthi njengamanje sekhona mina ngiprefeni yasiprefane ukuze sizokwazi ukuthi masingene enkantolo siqhubeke ngendlela iplan ibekade ikhona. Angazi lokho nje ngikushoyo ngoba uyamuza usisi ukhala ngani ukuthi kwafika umshushisi omusha engathi kwabhimba yonke into ngokusho kwakhe, but-ke icala kodwa lahlala batholakala abafana benjani sisi? Kwathiwa phela abafana banacala ngokusho kwabo ngokusho kwalijaji lathi abafana banacala, lathi ngoba ingane bathi ingane ibe nezitori eziningi. Okokuqala wathi wayesetoilet ekubeni wayibhala ukuthi wayesempompini, kodwa it's something like that, into enjalo. Kwathiwa wayevala accused number 1 phansi ayebhala accused number 2 ukuthi uyena wayemvala umlomo ukuthi babe nomunye umngane wabo, but babala nje izinto eziwu4. But owami umbuzo engiyibuza wona kulezo zinto-ke eziwu4 siyazizwa-ke bayayibala bayazisho, cause mina ngenkathi kuze kuphume i-judgment I think kwakukwesibili ngena ngaphakathi ngoba mina babekade bethe before angingangeni ngaphakathi ngoba nami ngizoba i-witness kwiqiqi. Kuthe ngelanga likadokotela kwathiwa yini mina ngeke ngize ngisangena ngaphakathi, which means i-case mina from the start kusho ngangivaleleke ngaphandle ngoba nakho ngazi ukuthi ngizofakaza, ekugcineni sengizothola ukuthi kanti futhi angizofakaza, kusho ukuthi into yabo ayizange izihleleke ngendlela. Kwathiwa-ke abafana-ke abanacala ngoba phela bavuma ukuthi balala nayo ingane bathi bavumelana, kodwa kukona konke lokhu ingane ekukhulumile akukho mina le ngabona khona ukuthi lokhu kusho ukuthi iyavuma ukuthi ilale nabo, because even ilokhunjani yadokotela kanti ama-results adokotela wona awacount ilutho yini kwi-case, because umuntu umedlwenguliwe into yokuqala ekuthiwa myise kuyena kuthiwa myise kudokotela. I don't understand usikanti kusuke kusholweni ukuthi umuntu umedlwenguliwe myise kudokotela. I think uma uyisa ingane kudokotela noma umuntu osuke enukubeziwe kusuke kuyotholakala ingqikithi yobufakazi. Okay, ngicela ukubuza nje lo mbuzo ma ezoba u2 kuyona yonke lento umntwana ngabe sinjani sime ekhaya njengamanje kuwena ubuya observe khona umntwana wakho naye ecekene ekhaya. Okwesibili umbuzo ukuthi njengoba bevuma ukuthi balala naye basebenzisa icondom. Icondom abayisebenzisanga kulo qala umbuzo
umntwana angihlali naye full time, uhlala kababa wakhe ehlobene kababa wakhe, ngesizathu sokuthi ngenkathi umntwana enokubezeka besingekho comfortable ukuthi ahlale la ngoba abantu ebesibhekene nabo besibasaba vele. So ukumsusa kwethu kwakukumsusa kokuthi siyamfihla khona ezokwazi ukuthi akhona ukuthi aqede izifundo zakhe naye afunde njengezinye izingane. Uma uthi abantu niyabasaba nibhekene nabo ubasaba njani ma? Yilaba enibabophi ababoshwe indaba ecala rebule ngane? Ibona impela. Basathu ukuthini? Basathu ukuthini? Hey, kuthiwa kudlalelwa kubona. Ish. Anso-ke loo nto South Africa lebe ngiyibuza ukuthi ama-victims ngabe ngempela yabuthola nobulungiswa ngagcine sekuba nabantu aba-influencer ngoba phela uma kunabantu okuthiwa kudlalelwa kubona nabantu okuthiwa bayasatshwa, ingabe bona bayakuperpetrate yini lokho ukuthi abantu iy'ngane zabo noma-ke mhlampe-ke iy'hlobo zabo ayiqhubeke zidlwengule abantu zona yabo, ngoba nakho bona-ke mhlampe ba-untouchable, ngoba nakho bona bayasatshwa futhi nje ayichana seziphume zidlwengule kwasana okukhona endaweni vele ayikho into ezobuye ibathinta ngoba nakho nithi niyabasaba. Ya phela siyabasaba ngoba phela i-case kade seyintsha ingane zabo zingakathathwa nje. I think kwakuna 1 day 2 days. Bathi bakhala ngokuthi ingane zabo mayiboshwa akukho zona lezo phinda isebenze khona. Okungcono akukhulunyiswane. Obvious umuntu methi akukhulunyiswane shothi usuke efuna ukukhokha. Bazama ukusi-offerisha ngama-transport ukuthi ukuthi siya kuma-social worker, mina ngathi cha ngiyabonga. Okungenani mina ngiyofale kufa khona ingane yami. Mina mangithola i-justice for ingane yami namanje ngingalwa kuze kufe mina ongcono. It's better ukuthi kufe mina eyami ingane iphile yazi ukuthi mina owami uma wangilwela kwaze kwafika lesi sikhathi lesi, because kumanje ngibuhlungu njengoba kumanje ingane ngiyifihlela iqiniso. Okay. Nayi case number? Yebo sinayo. Okay, office ukubona njengamanje manje oba nathi uzivakashela uzokhipha okungaphakathi kuwena ufuna ukubona kwenzakalani? Ngifuna ijustice nje ubulungiswa. Kungabe ukuthi uma kuukuthi umuntu kazana kube khona ukubukeleka phansi. Ijustice nje into engiyifunayo. No, siyabonga mama. Mhlawumbe likhona lokugcina mhlawumbe ongafisa ukulibeka. Ngingasho nje ukuthi cela inkosi ingisize ngikwazi ukuyinqoba lempe engibhekene nayo. Ngicele nezidalwa zakithi nezakomalume. Mase ngicela nezingilosi ezibheke ithuleleni ukuthi ikwazi ukuthi singisize konke kukhanye kuvele obala. Ngoba kuthiwa ayikho imvuleni ethi ngunaphakade nami uNkulunkulu ngelinda ngiyongisula lezi nyembezi engihlezi ngiyikhala. Okay, siyabonga. Nakho ka South Africa simo ke se-GBV sokunokubezwa niyezwa kulezi insuku kuyale izwe liyanyakaza nje indaba ze-GBV. And kumina ke ngiyathinteka ngoba kunodaba nje olunye futhi likasisi okhona la KwaZulu Natal yena ke naye wanokubezwa umuntu njengamanje be-offerisha ku 10,000 engathi nomshushiso insist ukuthi ke usisi awuthatha 10,000 dumazayo naye usisi sisoba naye khona la kathuleni azoyichaza lolu daba lwakhe nomzima abhekene nabo ngesimo se-rape adlula kusona edlungulwa umuntu emdlungule egula kwaphoqa ukuthi usisaze uyena uthatha i-steps zokuthi akwazi ukuthola obunye ubufakazi ngoba nekhondom yayilahlwe khona wakwazi sasuka ahamba elandela nekhondom. Ubunzima kokubhekela nama-victims kulesifo sokuthi kulesimo sokudlungulwa kwabo ukuthi ke kuye kufikelela mhlawumbe ababuthola ubulungiswa ne-support ngendlela eyenele. Angazi ne-South Africa but ke sikhona nangusisiko sefikile kwazolibeka udaba ingane ayikho ke ifihlelo. Esithemba ukuthi uNkulunkulu uzokwazi ukubalekela mhlawumbe lecala liphinde likwazi mhlawumbe ukuthi libheke ngenye indlela. Nakubona ke abazali abasupport izingane zabo mangabe ithiwa zidlungulile ngane zakwethu
ngoba enye into le edivayida izwe nedivayida abantu ezweni behleli nje yokuthi uthi ingane yakho makuthi sidlungile wena mama usukume nababa usukume ngenyawo uvikele ingane yakho, kodwa-ke ubulibona izwe ukuthi linjani. Mhla kudlungulo yakho yentombazane uyafisa kodwa ukuthi baboshwe abafana basuke benze lokho, wale yakho yomfana ukwazi ukuthi uyivikele ukuthi ingaboshwa noma ukuthi yona esuke iphumile eyodlungula ngaphandle. Asazi ne sakhela i-society enjani, asazi ukuthi South Africa ibhekephi, kodwa-ke sithembe ukuthi uNkulunkulu logcine kukhanyile, mhlawumbe sibe khona isisombululo. Siyabonga South Africa, nisale kahle emakhaya.